Nganzethu sanamukela kuKhanyisani TV. Igama lami ngumkhulu Nkhazimulo. Mawumusha we-channel siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi sawakhiqiza. Ngoba sikawuqala umsebenzi ngithi angeke ngithathe isikhathi sokuthi ngicacise into ecelwe ingane yethu ngethu Viola. Kade efisa ukwazi ngomoya wenkanyamba nowenkosazana. Okay, umoya wenkanyamba, 1, uhlangana kanjani nabantu abadala bakini, nowenkosazana uhlangana kanjani nabo. Le mimoya sahlangana kanje nabo dala ngesikhathi soshaka noma kude wawungakwazi ukuthi ube inkosi uma ngempela ungenaso isangoma esinamandla noma inyanga inamandla, ngenxa yokuthi zazingekho iy'cabha namawindi. Iy'nkosi zazilinda ukuthi kuze kulale abantu la, bahambe bona bayogeza emfuleni ebusuku behamba nenyanga, ngoba vele inyanga isinabantu abadala ikwazi ukubona izidalwa zamanzi. Ngeke ngakuchaza lokhu, kodwa ngizophinde kuchaza. Ngesikhathi igeza inkosi lapha siveze isidalwa samanzi siphuma sodlala, okuyinkosazana noma leso sidalwa okuyinkanyamba noma okuyinyoka noma umnumzane wamanzi. Ngoba lo nabantu abadala wayekwazi sasibona akhulume nako. Lokhu kuyinkosi kwakungaboni lutho. Isiyabika manje inyanga siyaphatha cha ningamlimazi, naye unobukhosi njengani kulo mhlaba wethu esihamba ngenyawo ey'mbili. Uze la ngoba uzogeza ngoba akufanele bambone enqunu laphaya. Siyacela nimbusise, nimnike iy'busiso kube khona ubudlelwane. Zavumelana iy'dalwa zamanzi ukuthi hhayi ayikho inkinga. Uma kunjalo shuthi iy'ngane zakho oziletha la wena nyanga yizona ezobe sesikhuluma nathi ngoba sibonwa yiwena, akasiboni yena. Mazinomoya wenu zofike zenze kanje nakanje kanje, zicele kanje. Kwaqala lapho ukucela nokuthi isihloko sihlangane nomoya wenzuza nomoya wenkanyamba.